Njengoba kuyishumi leminyaka enqabeni yaba khona. Wena ungathini nje ngosuku lanamhlanje? Usuku lanamhlanje belusibusiso Oh, kakhulu yeah. ngoba bekwenziwa izinto eziningi ngesikhathi esisodwa. Sijabulela ukuhlanganisa utennis kwinqabeni ministry. Siphinde futhi kube ne-birthday yaNkanyiso. uNkanyiso-ke indodana yokuqala yababa. So bekumnandi konke nje bekuhlangene kudibene ne-Good Friday, sijabulile singabasenqabeni. Wena ungasonto enqabeni angakusondaphi, ungathini kumuntu othi uneyinkinga, inkinga zakhe ayipheli usehambile kodwa lutho usizo? Wena odinga usizo noma okade uhamba ungasizakali, woza eDoornfontein ngase-taxi rank yasenkomeni, ufike nje uzibuzele uDr X Xaba, uzothola isonto elikhulu. Umnyango wakhona ubheke Mpumalanga noma Ntshonalanga? Ntshonalanga. Ubheke Ntshonalanga, ungene lapho uzosithola sikhona. Uzokwamukelwa ngezandla zonke nosizo uzoluthola. Akwenzeki-ke ukuthi ungene ekhaya ungaphumi ungasizakalanga. Ngiyazi ukuthi umama kuningi asebusiseke ngakho ngokuba khona la enqabeni, mhlambe ukubala nje okumbala noma okukodwa noma okubili, ungathi yini? Uma ngikhuluma iqiniso nje kudala ngihamba la, mina esikhathini esiningi ngihambile kodwa usizo ngangalithola. By 2023 ngifikile la, zaqala izinto zami zavuleka, namanje zisaqhubeka zisavuleka. Kodwa into engayikhuthaza ebantwini, ungahlali unenkinga ulindele ukuthi ufuna kuvele enye inkinga, woza enqabeni uzothola usizo. Hayi no, siyabonga nje kakhulu, siyabonga kakhulu. Hayi-ke ngiyazi ukuthi ngibambe udlula, awuthi ngibuye ngize ngapha, sengila sanibona. Niyaphila? Awuthi-ke sihlebe-ke manje, nihamba nonke vele? Yebo, sihamba sonke. Awuthi ngithathe wena omdala mana namhlanje inqabeni ihlanganisa iminyaka eyishumi, kuthiwa yini 10 anniversary, ngisho njalo ngesilungu, basho njalo. Ungathini mhlambe ukudlulisa nje amazwi engawathatha la kwena? Okay. Ngikuyivela futhi angisuki ngifana noJephisi. Okay, namhlanje enqabeni ihlanganisa iminyaka ewu-10 years. Inqabeni lokhu yasungulwa ikhona la. Engingakusho ukuthi siyabonga kakhulu ngaleli sonto leli, kuningi ubaba sisenzele khona. Ziningi iy'nkinga ebesibhekana nazo, kakhulukazi njengoba singabantwana abanye bedlozi. Njenganami nje ngumntwana wedlozi kanje. Ngifike kule ndawo le ngathola okukhulu ukusizakala, ngathola ukwazi ukuthi ngiyazi indlela yami la engiqhamuka khona. Ngoba kulolu hambo lethu kuba ney'nkinga eyaye y'qhamuke zivele. Uthole mhlambe awunayo incazelo noma awunalo ulwazi oluthile. Kodwa uma ufika la ngaphakathi ufika uzizwe usekhaya wamukelekile, uthole nanolwazi oluningi uyakhula. Engingakusho nje ngathi cha, usuku lanamhlanje kuwusuku kakhulu olube luhle futhi siyabonga nje kakhulu. Njengomuntu othwena umntwana wedlozi, kanti kubalulekile ukunaka amadlozi, abantu asebafa ngathiwa uma esefile umuntu ufile nje, kanti kubalulekile ukuthi singabakhohlwa. Hayi, mina ngingakusho ngasho ukuthi kubalulekile, kahle kahle abafile bafe ngokomzimba, ngokomphefumulo bakhona. Okay. Idlozi liyaphila kumuntu, yona nto kumele siyilandele siyabantu ukuze uyazi imvelaphi yakho la usuka khona. Ngoba masokhumbula kahle, mangabe ubhekene nenkinga, even emaphupheni akho ngeke uzumphuphe uJesu, ngeke uzumphuphe uProfessor Paul, kuphela uzumphuphe umkhulu wakho noma ugogo wakho. Engakusho nje yilokho ukuthi kubalulekile wazi imvelaphi yakho nala usuka khona.
kubalulekile ukuthi siwagcine amasiko ethu. Khona umuntu ongafisa ukwazi ukuthi kanti naye mhlambe ma umntwana wedlozi wamukelekile enqabeni noma ukuthi la kuthiwa khona hayi bangenwa amadimoni khona enqabeni namukelekile njengabantwana bedlozi. Mina engingakusho ukuthi la ekhaya kukhululekiwe wonke umuntu uvulela izandla uma umntwana wedlozi wamukelekile la nangendlela yokugqoka akuphoqelekile ukuthi hayi ngoba nakho wena ugqoke umnazaretha noma ugqoke ini wamukelekile la ekhaya wamukele ngezandla ezimhlophe futhi uyiliphi uhlobo wamukelekile njengomntwana wedlozi nje kubalulekile ukusuzela futhi olwazi. Wakhuluma kamnandi umntwana wedlozi bukani ubesaba zwani ushaya into enjani cha hayi siyathokoza ngiyathokoza ubesaba ukukhuluma kodwa zwani ushaya kanjani. Hayi baqhawe ake siphinde sithi ukuqhubeka soloko sithatha ngesikubeka sihamba nawe esilala. Hayi bo kanti lana awuthiwe ngiyayicingela mina. Awu sangiphinde ngabuya la. Semkadleze bunga. Hawu Nkosi yami. Esihamba nje sisizwe siyakwazi nithini ngoba nomprofethi ofana noDr. Akekho. Hlaba wonke jikelele ongafana naye. Ngamanye amazwi nje ngamafuphi uthi sibusisiwe singamaqhawe ngoba nomprofethi ofana noDr. Uyabona lapha Siswe kakhulu okuphindaphindile. Hayi ngakamboni. Nangu baba uthi ubaba sibusiswa ngokuphindaphindiwe. Akekho umkholi esingamfana naye. Akushona ukuthi ulivela kancane akekho. Uyabona nje ubaba wakuzwa ukuba kulonyaka jamphotela ube mongameli. Yebo. Abantu abongameli bokufana lapha. Umongameli Hayi. Ofisa abantu sebefika. Ngizwahle kakhulu. Phela ngomhla 2024 ila owaphinde waqopheka khona omunye umlando onzima kakhulu. Mhlavuka ingane lapha eFairness State. No, siyabonga kakhulu baba. Yebo. Ngibeka le ndoda nami ngihlale nje ngibuka. Nanti ngomncane ujabule. Khona umuntu ongalala adliwe akavuka lo muntu omncane. Hayi namathi ngihlale ngibuke nje qotsha inyama bakizi. Nikulane ngifuna mase ngigida. Ngiyazi ukuthi hayi nengide lapha kodwa awubuke lapho nangu mama eqoba laphana. Kunjani kumnandi kuba senqabeni? Kumnandi enqabeni. Omunye umuntu angayibuza ukuthi yini emnandi mhlawumbe mawuthi kumnandi. Ngiyeza funda kumama. Uthi ngicela ungiphindela mama. Lekile nabenkonzo nje bakhulekile bahlala nje bakhulekile hayi akunandi Kuhlala kumnandi. sonke isikhathi la Hayi no siyabonga ukuthi mama enqabeni ihlala kumnandi. Awuthikizwe nangi futhi mama uthe enqabeni kwenzakalani? nje kumnandi kuneyinkokhelo kunesibusiso abangena begula bephuma bephila
nje ziyenzeka izinto. Kanti kubalulekile ukuthi silalele inkokhelo noma kumele siyiphilele impilo nje engangithiwa beze bethi abanye hayi izinsuku zokugcina uphila noma kanjani. Kubalulekile kanti ukuthi silandele inkokhelo. Yebo, kubalulekile ukuthi silandele inkokhelo ngoba size kuJehova, sifanele silandele umthetho kaNkulunkulu ukuze sizofika lapho kufanele ukuthi siye, ngoba ngaphambi kwethu kukhona umqotho kaNkulunkulu ongumprofeti obekiwe. Njengoba bekiwe ubekelwe ukuthi ekhokhele abantu ukuthi abatshele bahambe kanjani abantu ukuze bayofika le kwelizayo lapha amathonga akhona khona. No, ngizwa kakhulu ma. Omunye umuntu angabuza ukuthi mhlambe uba nomprofeti onjengo Dr. X ungathini ngokuphawula njengo Dr. X ngoba phela siyazazi imfundiso zakhe masikhuluma eqiniso ukuthi sinobaba wekhethelo. Ungathini nje wena ukuthi sibe nomprofeti ofana no Dr. X singamaqhawe? Okay, mina uDr. X Mazela from eSandanezwe. eSandanezwe ngivele ngihlala khona la Joburg. Angumshumayeli eSandanezwe. Uvesilina bengekho umuntu ongafuni ukuya kuDr. X noma kumshumayeli. ihamba nalena sithombe sami ihamba nale. Okay. Bengekho umuntu ongafuni ukuthi aye kuye. Wonke umuntu ufuna ukuthi uvesilina awubusisele umshumayeli. Akhona amakhosazana, bekwa amakhosazana khona umshumayeli, kodwa sonke siyothi umshumayeli because umshumayeli wenza bekenza imangaliso. Umshumayeli bekathatha ngisho irama, ngizokutshela into ongayazi. Bekathatha ngisho irama athi uma unesoka likuhlupha umuntu ophila naye woza nerama, uthanye nje irama uze nayo ufike la kule rama ngizoyifaka nje umuno le rama ngithi asaseSandanezwe wathi uzoyifaka nje umuno le rama mawufike endlini umthengele isinkwa ugqobise le rama uyigqobise bese uyamtshela ukuthi nasi isinkwa sikhona ngisithengile nerama ikhona uzosimela vele aqabanga ukuthi yonke into vele i-right uthi uzombona ukuthi loyo muntu uzoba right kanjani. Hayi yena imanga shembe vele azenza from eSandanezwe njengoba namanje asaqhubeka lokazenza. Akaqala ukugilima ngawayesela enqabe lokho aqala eSandanezwe esangumshumayeli. Waqala vele eSandanezwe wasengumshumayeli. Wayiqala le imangazana. Kwabonakala nje ukuthi hayi cha impela abantu abafuni ukuya kumakhosazana, abantu abafuni ukuya kumakhosana, bafuna nje umshumayeli. Bafuna nje umshumayeli. Ngoba nje ivesilini ebusiswe uye ile imanga. Ibiba nomehluko. Beyibe nomehluko ngisho ikhotha ngisho igqoba beyiba nomehluko. Inqabeni ihlanganisa iminyaka eyishumi namhlanje. Kuthini ukuphawula kwakho ngalokho nokubonga nje ukhalalisa? Mina ngiyabonga enqabeni njengoba benza iminyaka eyishumi esikhathini phezukokuba abantu esikhathini esinzima abantu lekuso isikhathi. Siyabonga kodwa uNkulunkulu ngoba unomusa futhi uNkulunkulu uyabathanda abantu bakhe. uNkulunkulu akamlahli umuntu olahla uNkulunkulu odedayo kuNkulunkulu akamlahli manje siyabonga nje ngoba sekufika iminyaka yaze yaba yishumi. Alright. No mama siyabonga kakhulu ngiyabona phela ukuthi hayi uyazazi imali zo Dr. X. Siyabonga kakhulu. Lo ngidonsayo uzowashayela. Lo ngidonsayo nango ngidonsa uzowashayela. No siyabonga kakhulu.